Bafowethu, ayikho into useless njengomphakathi. Umphakathi awusizani, useless umphakathi. Uma usenkingeni ngeke uze ukusiza umphakathi. Useless, bahlalela ukuhleba nokwenza ini. You understand? Kodwa elami lithi mosha emphakathini. Bazokubuka nje futhi bakuziphe nje ngathi abakuboni ngoba vele ba-useless. No, hayi ukuthi abakuboni, babuke everything. Yonke i-movement yakho bayibhekile. Balinde ukuthi nje kuthiwe bambene bese bayakubamba bakubeke la kuthiwe chaza. Kunabanye abazobe bekulamulela, abanye bakuxolisela, abanye bayakhala, abanye bayashaya, abanye bathi akashiswa, abanye bathi hayi bakithi akabuyisa into. Uwe loyo leso sikhathi uyaxolisa, babiza ngomalume, omama omncane, o-anti khona lapho. Abanye uyabazi basizwa kini, abanye uyabazi bayanisiza, bazi bakuphakele, abanye wawubadayisela. Umuntu ontshontshile bakubambe mfana wami. Ila uzobona khona ukuthi umphakathi is very useful. You understand? Bakushaya bakhethe bakungcwaba, bakushaya baze bakuthuntuthe, bakulungise ube right, qale phansi bakushaye. Ya khona mina engimaziyo omunye ngizomxoxela ngelinye ilanga owawungeniswa ethoyilethi, wangena ethoyilethi wayofuna i-toys. Ya spam lesi-toys esilahle ethoyilethi ngoba ebamba omunye inkunzi oyi-forum endaweni. You understand? Wambona zama ukucima umphakathi. Abafowethu umphakathi ngiyawuthemba mina umphakathi.